Ugeqa Magula, umtshali waseDumbe ekhuluma ngomthandeni SK ke lapha ke owaziwa kakhulu ke ngegcokama ke Elisha emculweni kaMaskandi. Lo mlandeli ke ungoka SK impela, kodwa ke ushilo wathi ke la ufuna ke ukukhuluma iqiniso ke ngoMaskandi njengoba ke unjalo. Kodwa ke udaba bulungomthandeni SK. Nani lolu daba ke ageqe kulo amagula. Awuyizwele. Mase siyeke ipolitiki nje sesikhuluma iqiniso kwalinjalo. Wonke ama-artist kaMaskandi akabakhona. Alikho lake laba namandla anikezwe lo muntu lo. Hayi usho ungavusa sebalala mfowethu ayingeke. No, hayi ukuthi siyaba disrespecta noma si discredit umsebenzi wabo omuhle abawenza. But mase sikhuluma ngamandla okwazi ukwenza izinto zenzeke nokwazi ukimplementa ushintsho ku-genre. Hayi umthandeni mfowethu le nto leyana uyenzile mfowethu. Njengamanje uMaskandi udlala worldwide because of umthandeni. Hayi lapho mfowethu singale siyelena mfowethu. Lo muntu lona mfowethu unamandla kuwo wonke ama-departments la kuMaskandi. Unamandla leader, unamandla back, unamandla stage. Mangabe kwenzekile wathathwa ayofeature nabanye abantu ufika abe namandla mfowethu. Akazi umthandeni afeature mfowethu afika mosha ingoma yomuntu. Usho sefeature o-DJ Boone mfowethu wafike washayina ecokeme wafeature oMahu bethi wethu washayina ecokeme mfowethu. Yabo so umthandeni mfowethu unamandla mfowethu lo mjidala unamandla kakhulu and uMaskandi ngoba ubona nje ukulezi ngokulo is because of ubuhlakani namandla uNkulunkulu awabekile phezulu kwamahlombe alendoda. Mina bengiqala ukuza umculo ethi angikhiphi because mangingakhipha kuzophazamiseka ingoma yelinye iciko. Mina sengike ngawushaya unyaka so angisakwazi ukudisturb elinye iciko manje elinengoma eyenza kahle ukuthi ngashaya unyaka. Hey usho ukhuzana kwayisho lento wathi umthandeni wamfonela wamtshela ngathi kuze ngekhathi sejele washo wathi hayi khona sizocampaigna phela ngoba sinominate kodwa ingoma yakhe inamandla angifuni ukuyiphazamisa. Angazi ukhuzana wabe seyivimba kanjani iParis ngomjolo. Hey waphela mina ngithi ingoma inamandla ungayivimbi. Ungayivimbi ingoma inamandla. But umthandeni akafanga mangabe mfowethu iParis ngawushaya unyaka kwakumele afe lapha umthandeni akafanga. Yabo wabuya ngamandla washaya igusha. Igusha abanzima ungidlula iParis. Yabo namanje ngoba ezokhipha ialbum kuze into ecokeme. Alehli izinga likhuphuka kuphela. Yonke mangabe umculo namandla umbona lapho ukuthi izinga lingehli liyanyuka nje. Linyuka kuphela mfowethu. Yabona nje from Imfolomane umthandeni izinga likazi laphinda lancipha. Futhi Imfolomane ngimane from ko1000. Futhi 1000 angazi nje. Umthandeni alikazi yabona izinga umthandeni ayikho album akafike wacula le album kwase kwathi kule izinga lehla. Hayi izinga liyakhuphuka nje kuphela lithi yanyuka nje kuphela. Mhlawumbe ialbum acisha ngenza kahle kuyo woskorokoro sami. Ya leyo wacishwa ngenza kahle kuyo. But nayo iyalaleleka imnandi. Kodwa nje kulawa amanye ama-album izinga belikhuphuka kuphela lithi. Yabo wathi mayebuye ezoshaya Imfolomane lokha umlilo kawubasa weMfolomane khuphuka kuphela. So angeke sesiwadla amandla lendoda mfowethu. Kuma charts ihlalile yahlala baze bayikhiphe izinto eziningi kuMaskandi ezintsha ifike nayo. Ukwazi nje ukuthi kunoMaskandi yokalandela ama-record label azakhipha ingoma zakhe sikubone kuye. Ukubona ukuthi ingoma kaMaskandi ngabankulu eSouth Africa ithatha ama-award sikubone kuye washayela ama-award awu2 the biggest awards eSouth Africa waphethe umthandeni awu2. Yabo so ayingeke mfowethu ngeke and hayi ukuthi wakhwabanisela ngawathatha ngokukhwamana ingoma zakhe beyivele what deserve bezinkulu. Yabo so ngeke yozibe into kakhulu ivideo yabona mase sikhuluma ngomthandeni bafu. Sikose sikhuluma ngegogela kaphosa kwenyathi ke lana mfana mishingishana sikaMashandu abasilinde kosavuka phakathi kwazi ikhuluma amaphethela jula consa ikhala kumongameli ishingishana uDlambedle lafela chitha amabhodo eyishebo kwaSwayimani. Ayi bafana.